Ekhethe kumgedlela inkosi enkulu ubhombela isitima sabampondo baba mkhulu phakade amen. Kwase kukhona ukuthula ezweni lakhona kwaZulu. Ngalesi sikhathi phela sekuboshwe zona lezi ziqhwaga ebezehamba nayo uBhambatha kanye nawo wonke amakhosi abe umbimbi naye uBhambatha ngokusungula kwakhe lempi. Kuzwakala ngumkenenezo omncane okhala khona laphayana phela emishini othi singabantwana abancane abahlala ethempelini, usizi asinalo. Lolu sizi kodwa lalugcwele yonke indawo lumphethe sonke isizwe sakwaZulu, izintandanye kanye nabafelokazi. Besosizini ngamadoda abo abuliwe phela kuyo lempi aze afinyelela ku-4,000. Abanye badukile abaziwa nokuthi baphelele kuziphi izintaba. Kanye nawo lamakhosi agwetshwe isigwebo sentambo ngokwehlukahlukana kwabo, amanye anqunywa khona ejele eMaritzburg, indawo phela eyiplaza bekunikele ngayo phela inkosi leyana uHemhemu, kanye namanye athunyelwe khona eSt Helena. Ngalesi sikhathi kukhona leso siphithiphithi esenzeka ngale kwasejele, kodwa ngaphandle kwezwe sekukhona ukuthula phela ngoba nayo intela isiqalile futhi ukukhokhwa kahle ngendlela. Kodwa amaphoyisa akhona eNatali angabantu abamnyama ayaphithiza phela, ahamba ayahogela ukuthi ngabe akekho yini omunye ofuna ukuvukela lo mbuso. Nangempela akekho noyedwa usacabanga ukuthi avukele lo mbuso. Bonke abantu abamnyama babeshaya ulayini bebheke khona ukuyokhokha intela enkantolo. Bese kuba khona elinye iqembu labantu abamnyama elalihamba phela libheke khona emsebenzini yasemaplazini liyozinikela khona ukuze nalo lithole le ndibilishi eyimali. Elinye iqembu lalibheke khona endaweni yaseTransvaal lapho beyosebenza khona ezimayini beyogubha igolide. Ilapho kwaqala khona lokhu kuhamba kwabantu besuka kwaZulu bebheke khona eGoli phela beyosebenza ezimayini ezazakhelele ndawo kusukela khona eTransvaal uze kufika eKimberley, lapho kwakunezimayini khona. Njengoba like lachaza kumgedlela ekuqaleni ukuthi indawo yaseGoli kwakuyindawo eyayikhandwe yiwo amabhunu, eyikhandele ukuthi indawo ezifika namthwalo lezi ezizosebenza ezimayini. Okwaqala kuhlala kuyo izifika namthwalo ezaziqhamuka khona eEurope, ezazingabahwebi zineyinkampani zokuthi zizosebenza phela lapha zizomba igolide emalini yaseTransvaal. Phela lesi sizwe esimnyama esasiqhoshe ngayo imfuyo yezinkomo, izimbuzi, besenga, bephuza ubisi, bedla amasi, begaya ummbila. Kwase kuphele konke lokho ngoba phela inkantolo idlile izinkomo zabo nezimbuzi zabo. Nalaba kade begolozile bafike badlelwa yonke imfuyo yabo. Sekuyaphoqa manje ukuthi ukuze uthole ukuya ngasethunjini kuzomele ukuthi uhambe uyosebenza kubo abelungu. Naye uhulumeni wakhona eNatali wabikela komkhulu phela eCape Town, Cape Colony, Cape of Good Hope. Ubikela abakhulu ukuthi izwe lakwaZulu selibuye lasebenza njengendlela ejwayelekile, udlame seluphelile. Kodwa inkosi uSigananda njengoba ithathiwe yajukujelwa emgodini, ubonile lo phoyizini owiwona obubhuqa amakhosi. Phela inkosi uSigananda lena yasola phela ukuthi yiwo phoyizini lona ngoba phela wabonakala njengesiphuzo esizoyisayo. Kanti yiwo uphoyizini lona kuyasolisa futhi ukuthi yiwo lona owabulala yona inkosi uCetshwayo. Nayo inkosi yakwaQwabe uMeseni kaMusi babemondla phela ngalo idoka elalitholakala kulo leli jele ababeboshelwe kulo. Nayo inkosi yakwaQwabe yayisigwetshiwe, igwetshwe sona isigwebo sentambo. Kodwa ngolunye usuku yathi ilele yabona sekukhona umuntu owayesengenile phakathi lapha ejele. Lo muntu oney'ngadlwana ezincane uvelaphi? Usayuye loya muntu owabonwa yiyo leya nsizwa yakaMchunu laphayana empini yaseSandlwane. Lona watshela le nsizwa yakaMchunu yekubo kwagaba ngaye ukuthi akayimboze ngey'dumbu zabantu ababefile ukuze isinde empini yaseSandlwane.
ngoba izozala abafundisi bale ndoda eney'ngadlwana ezincane. Lena yayingadubuleki yayivele izihambele nje khona empini yasesandlwana inganakwe muntu. Le ndoda encanyana isinakho ukubonakala phela yiyo futhi lena eke yabonakala laphana ezintabeni zasentabazwe ebigibele ihashi ikhomba phela yena umfo kaMayekisa lapho yakhomba khona ngomunwe phansi kwenqola okwakulele umfo kaMayekisa nakho phela ezeshiswa yiwo umbani wezulu. Isize yafika lapho kuboshelwe khona inkosi yakwaQwabe yakhuluma nayo yayithembisa ukuthi ngizokukhipha lapha ejele. Kodwa abelungu laba bazokuphuzisa uphoyizini, kodwa lowo phoyizini ngeke kubulale. Yamangala inkosi yakwaQwabe ukuthi ngabe ngowaphi lo muntu otholakala esengene lapha esitokisini. Waphinde lo muntu wabonakala engasekho futhi kungazeki ukuthi ngabe uphume ngaphi. Inkosi yakwaQwabe yaba nenhlanhla ukumbonela eduze lo muntu owayevame ukukhathaza abantu, kodwa lo muntu wayehlupha kakhulu phela yena umfo kaMayekisa lona owakuthiwa uShembe. Lo muntu wangaqondakala ukuthi noma lelizwe elalikhuluma emoyeni kwakungelakhe yini, ngoba kuyavele abonakale esehamba ngehashi egqoke sona isigqoko sakhe. Futhi lo muntu yena uthinteka kakhulu ekufeni kwazo izingane zomfo kaMayekisa. Kodwa inkosi yakwaQwabe yazizwa phela isinethemba elikhulu lokuthi njengoba sithenjiswe yilo muntu ukuthi izophuma lapha ejele, cishe lokho kuzokwenzeka ngempela, ngoba phela base behlezi kabuhlungu lapha ngayo ingcindezi yokuthi zilokhu zizwakala izindaba zokuthi inkosi ubani bani ayisekho seyilengisiwe, nomunye unosuku lwakhe azolengiswa ngalo. Iy'nsuku zilokhu zisondela. Ilapho kwaqala khona izigodlo zamakhosi zaphenduka zaba ngamanxiwa phela, ngoba nomame base bethathiwe bayiswa emishini, baphinde basuswe emishini bayosebenza ezindlini zabelungu. Kanye nawo amadodakazi ayithathwa phela eyofukuziswa khona ezindlini zabo abelungu, beyophipha bona abelungu. Phela ngaleso sikhathi kwakusekhona yona i-bucket system okufanele ichithwe uye lo nkosikazi wenkosi noma indodakazi yenkosi. Ngalesi sikhathi umlungu ekade bangawona amanyundululu akhe kulo leli bhakede. Nabo abamhlophe laba uma bethanda ukuthi bemsebenzise lo muntu wesimame belale naye ngaphandle kwemvume kwakwenzeka konke lokho. Lokhu buhlungu babenzeka kuso isizwe sabantu abamnyama kwangasaqondakali noma yiso yini isijeziso sikaNkulunkulu. Yebo, kwakuyisona isijeziso sakhe uNkulunkulu, kodwa sasisedlulele kakhulu lesi sijeziso njengoba sebebulewe iminyaka eminingi kangaka baphinde baboshwa laba bantu abamnyama. Isono phela sasilokhu siqale khona emampondweni sokuthi abantu abamnyama babulale abaprofethi bakaNkulunkulu ayebathumile ukuthi abantu babuyele emthethweni wakhe uNkulunkulu. Ngenxa yokuthi abantu basemampondweni base bethathwe yilo uthando lwabelungu kanye nazo izimishini zabo, bakhetha ukudayisa ngabo abelungu abaprofethi ababethunywe uye uNkulunkulu emampondweni. Sona isizwe sakwaZulu sasesone ngakho phela ukuthi sasesikhonza izithixwana zaso kanye nayo le mithi lena ababeyibonga kakhulu bekholelwa ukuthi iyona ebasizayo, kanti ezimpini ababezilwa babesizwa kuye uNkulunkulu. Njengoba nakhona impini yasesandlwana aletha khona inkungu kanye nokuduma kwezulu nesiphepho esaphephula zonke izinqola zabo phela abelungu. Kusayiyo futhi leya nkungu eqhamuke ngalesa sikhathi amabhunu eshaya amangisi, kuyi-Anglo-Boer War. Asazi ukuthi amabhunu wona ambonga yini uNkulunkulu ngokuthi awalekelele ukunqoba impi yawo e-Anglo-Boer War, noma agcine eshayiwe phela amabhunu khona kwi-Anglo-Boer War ngenxa yabo abantu abamnyama abasuka bazolekelela amangisi. Lapho uNkulunkulu wayethi usiza abantu ngawo amabhunu ukuthi ashayele amangisi awaxoshe kuleli zwe, kodwa abamnyama bakubonanga lokho, balekelela wona amangisi, ingakho sebesosizini olungaka. Kodwa inkosi yakwaQwabe yona yagcine phela iwuphuzile uphoyizini nayo. Bajabula abafa abelungu sebebona ukuthi inkosi yakwaQwabe vele isizokufa. Base bethatha isinqumo sokuthi abayidedele.
liyaguqa lapho ekumbhedlela mzukulu amafutha omkhovu 20 mina soka phakathi. Amen.